Ngiyanibingelela abalandeli bale khasa, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi niphinde nabuya nazobuka lamavidiyo. uNkulunkulu anibusise ngalokho. Namhlanje-ke nginiphathele futhi induku ejulile. Ngabe kunomuntu ogangayo kwakho othakathayo, noma kunezitha abantu bafuna ukukuhlasela ekhaya, noma khona nje umuntu ufuna ukwenza ukubi kwakho okanye ekhaya lakho? Bambalana-ke namhlanje sifuna ukuthi umuzi uvane uphenduke isiziba uma ngabe kufika lowo muntu lowo othi uzoganga, okanye labo bantu abathi bazoganga kwakho bangawuboni umuzi, bavane babone isiziba. Sizothaka-ke njengamanje, ngicela ungitholele udakwa, ungitholele umalala, ungitholele uvala mazibuko, ungitholele uvimba ukhalo, ungitholele umvalisangweni, ungitholele amanzi omfula. Uma ukwazi ukufinyelela endaweni la kunesiziba khona esabekayo, ungakwazi ukuthi wakhe, ungakuhle futhi naloko. Kodwa uma ungakwazi ukufinyelela endaweni enesiziba esikanjalo, amanzi nje omfula nawo anankinga noma ngabe imaphi. Ngicela ungitholele igobandlovu, ungitholele uziziba, abanye bathi umongameli iziziba, ungitholele uvuka bonke, bese ungizamela ukuthi ungitholele iphinde emuva, ungitholele umayisaka obovu, ungitholele idlula, bese uthola usehlula amanye, uthole umathithibala, uthole ikhathazo, uthole umlutho, ungitholele unukani, ungitholele indabulalivalo. Hamba-ke manje usuyongena ekhemesi uyongifunela ivimbela lelibovu. Ivimbela nje into esavaselina, kodwa-ke ngifuna le bovu, but akuwona uvaselina, wona ubhaliwe ukuthi ivimbela. Uzongitholela-ke libovu. Ngitholele amafutha enhlwathi, ngitholele amafutha atikoloshe. Mase ukwenzile-ke lokho, gaya yonke le mithi ibe fine. Usulapho-ke usuhlanganisa-ke namafutha, uthatha wonke la makhubalo usuwagayile, wahlanganisa namafutha. Bese-ke ekhaya lakho uyahamba umba umgodi emakhoneni omuzi, umgodi. Into ozoyenza-ke ngithi lo muthi wena usugayile uhlanganisa namafutha, ufaka-ke emabhodleleni. Kula mabhodlela okuthiwa igqabo, athi amaXhosa athi isiphondo. Uthole lawo mabhodlela lawa ayisigqabo okanye isiphondo, ungifake lo muthi phakathi kanjalo nje usuhlangene nje kanye namafutha, ufake lawo phakathi emabhodleleni. Bese into ozoyenza-ke, uzothatha la mabhodlela lawa uwafake la kule mgodi lo embili legcekeni ey'khaleni zonke okanye emakhoneni wonke. La mabhodlela uwafaka ungawavalile, ungawavali, uwafaka nje ekhamisile njalo engavaliwe. Uwafake emakhoneni emgodi, uwafake emakhoneni omuzi. Bese-ke uma ufika esangweni, ngifuna ukuthi lapha esangweni ufake amabhodlela awu-2, ufaka ngapha eceleni ka-left, ufaka ngaka-right, ufaka amabhodlela lapho. Uzawafaka kanjalo futhi engavaliwe. Bese uyakhuluma-ke la masugqiba la mabhodlela, uyakhuluma ukuthi ngifuna ukuthi umuntu oze kabi la ekhaya, uzoganga, uzothakatha, noma ngabe isela, afike angawuboni nomuzi, abone isiziba okanye abone umfula. Uma ezamile ukungena, ngifuna nivuke nina madoda nimshaye noma ngafela khona legcekeni. Uzokhuluma kanjalo-ke ukuthi bonke abantu abeze kabi la ekhaya abangawuboni nomuzi, babone isiziba. Uma umuntu engenile ngenkani, nimshaye nina madoda, niyobona nimshaya kanjani. Iyona-ke impande le yokwenza ukuthi umuthi uphenduke isiziba. Abantu bethi bazohlasela noma umuntu ezothakatha ekhaya, umuzi uvane uphenduke isiziba, bangabe sakwazi ukungena. Ngoba kunabantu abaningi uthola ukuthi bahlushwa izigi zabantu abafikayo ebusuku bazothakatha, bazochela, bazokwenza yonke inyakanyaka le egcekeni lakwakho.
Labo bantu-ke labo ngeke basalibona-ke igceke lakho noma ngeke basawubona umuzi wakho. Abanye sikhuluma nje abanye benza imisebenzi ebucayi, mhlawumbe bafunwa iy'nkabi noma nje kunezitho ey'funa ukubalimaza. Uma ingafika kwakho ngeze ukubone umuzi wakho, uyofika ibona isiziba samanzi ijike iphinde emuva. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi niphinde ninabukela. uNkulunkulu anibusise konke enikufisayo kuphumelele, nisazohlanganisa namakhuba alo lawa. Amen.